ngokaJohane 21 uverse 6. Wayesethi kubo, phonsani inetha ngakwesokunene somkhumbi nizakuthola. Base bephonsa. Ababe besaba namandla ukolidonsa ngenxa yobuningi bezinhlanzi. Left and the right side of your brain. Iningi labantu listuck kwi-left side yomqondo nokuyila umuntu esebenzisa khona u10% wengqondo yakho. Nokuyila okusuka khona ke eBhayibhelini indaba yokuhamba uyonikela uthayithe ngo10% wemali yakho kodwa ungahlangene nakho kodwa sizophinde sikuchaze kodwa ukubalekile la ku right side lakho lengqondo yakho ila okukhona khona u90% lo olokhuhleli ulele ungawusebenzisi nokuyila ozothi mawufaka khona inethi yakho ukwazi ukuboya nezinhlanzi ngendlela ezizobe zeningi ngakhona namandla uzowaswela ukuthi hayibo kwenzakalani ngabamba kangaka ngempela manje ngoba uzobe usumangazwa ilobu wena obukade ubulalisile yonke leminyaka. Sizongena ke kuthena ukuthi kwenzeka kanjani nje sizolandelana nje indaba endele indlela ende ongeke uzuyiqede ngoba isebenza until uzuyofa. Kodwa ke once waqala wavuka warealize ukuthi hayibo ngihlezi mina ngigcinwa ekutheni angicabange ngeside lami la ka left lomqondo elikhuluma ngelogic nescience nokufunda nesense of time. Ukhona nje umuntu ohlezi azi ukuthi namhlanje umhlakabani isikhathi sini kanye nelanguage lesikhulumayo ukuthi hayi mina ngumZulu mina ngumXhosa mina ngiyini sihlukaniswa ngaleyo ndlela ukuba stuck kwiside la kwa left ke lomqondo elu10% wengqondo yakho. Kanti uma usungena kuleli la ka right uyababona abantu abasebenzisa iside labo la ka right ukuthi ba creative banabuchule bokwenza izinto ba artistic mhlambe bayadweba benza izinto nje bakhululekile banamakhono abakwazi ukuthi bawa express ngokuwabonisa. Ngabe umuntu wenza ngezandla ngabe uyadweba njalo njalo ngabe uyakhuluma ziningi izindlela zo express artistic talent. Bese kuba intuition ube nalento ekukhuluma nawo lekutshelayo ukuthi akungayi kuleya ndawo namhlanje noma ukuthi ukuma kancane uzohamba kusasa. Leyo nto ke iyona leyo kufanele ukuthi ukwazi ukuxhumana nayo uyilalele ngaso sonke isikhathi. Uzoyithola ukuthi wena uyilalelile kanti uvikeleka esimene esithize bengafanele ukuthi ubhekane naso. Kube yi-imagination nokuyinto esizama esisithi masikhula sizama ukuyisusa empilweni zethu asesiyayeka ukumagina izinto ezinhle sisicabanga ukuthi ukumagina noma ukukhanda izinto emqondweni kuyinto yobungane njengokuthi ingane ingathatha umshanelo ihambe ngawo ube ngazuthi igibeli ihash ibe mnandi izubumnandi kodwa thina sikubona kuwubula lokho. Imagination ebalekile and ilapha yake esideni lakho la ka right esideni lakho la ka right lomqondo kulele lo 90% ozothi uma uqala ukusebenzisa ubone ukuthi hey ngike ngadlala ngesikhathi sami ngeke ngayi waste impilo yami ngingasebenzisi lo mqondo wami okweside la ka right o90%. Uthola kanjani ke lo mqondo wakho ku90% through meditation. Meditation isihloko sangelinye ilanga kodwa i-exposure yakho le ukuthi i-meditation iyona ezoba yi-bridge lokusuka ka left uye ka right.